So mfethu ngifuna umfowethu la umanukelano akaZulu bambiza ngoLindo. So mfethu ngamgcina mina ehlala kulendla ngazi noma sengifica wena mhlawumbe ukuthi usehlala kephi. Mhlawumbe noma uhlala naye. Hayi akasekho mfowethu sowamuva lo muntu. Usehlala ngaphi bafu? Khona indlela ahlala kuyo ngabamuva ngamfuzo. Asingakujabulela vele uma ungasitshengisa la hlala khona because sidinga ukukhuluma naye. Hayi. Hey, hlala emajukujukwini le ndoda. Hey. Le ndoda wayigcina nini le ndoda njobe Indoda ehlala emajukujukwini kanje? Hlala khona la. ngathi akekho. Kwasekhiwa la. Ubalo. Wena mfowethu. Ubani? Umkazi mfowethu. Yeah. So bengicela ukuthi mfowethu ekusihlahlela indlela ukuthi kungani mfowethu ucela Ingwe TV ukuthi ikuphekezele uze kumfowethu. Cha bafu ngoba ngicele Ingwe TV ukuthi ngiphelezele lana sizokhuluma nomfowethu. Ingoba umfowethu wena sekaningi imfonela kaningi imbhala ngisho ku WhatsApp akangiphenduli. Kuneyinkinga ayishiye emuva emakhaya adinga ukuthi eyilungise edinga yena. Mina ngimncane kuna emdala kunami so njengoba ngivele ku Ingwe TV ukuthi ngicela ngilekelele ingoba noma ekhaya usehlulekile memfonela umfowethu akasilaleli. Inkinga nje bafu enzima kakhulu washiya enengane emakhaya washiya imithisile emakhaya 6 years ahambe ekhaya ingane sina 6 manje yakho lo ngane cha kuyona yambafu yakho manje wena uyazi kanjani mina ngayazi cha phela ngithi wena washiya umithise kamakhelwane uZandile wamsweli so uZandile wafika ekhaya wabikela umama mina ngazi mina inikazi wayo Ngilibingelele babukeli beNgwe TV Productions lapho ngasekhaya unibingelelayo uSicano udaba phansi umtubatuba. Namhlanje angihambe ngedwa ngihamba nomfowethu uzozethula ngoba vele khona udizohamba ngizokumethula mina mfowethu. Igama lami labafu ngikosi khona kodwa bangazi kakhulu ngelika Dondobeni. Ngoba silapha mfowethu ngoba silapha kaMashu bafu ingoba bengifuna ukuthi ningifundise umfowethu umanukelano wakaZulu. Wahamba ekhaya 6 years ago. Washiya ingane ekhaya ayisize yakhula ingane inyaka ozayo nje esikoleni so bengifisa ukuthi simthole sikwazi ukukhuluma naye because mase simfonela umama ekhaya noma ngithi ngiyamfonela mina noma simbhalela ku WhatsApp akayiphenduli incingo zethu so ingakho ngibiza Ingwe Production ukuthi ngilekelele ukuthi sikwazi ukumthola umfowethu. Okay mfowethu. Mbukelo Ingwe TV. Mawukuthi ke njengamanje uhleli lapho ke absalenze iphutha lokuthi unyakaze hlala khona lapho usiphekezele sambo siyokhuluma nompoti nje okuye bafowethu angandlela amandleni bafowethu ngicela ukubonga kakhulu isupport enisipha yona ku YouTube niqhubeke njalo bafowethu mawukuthi uyaqala ungena kulolu hlelo chofoze button ka subscribe ukwenze nje noma ngathiwa kwenzakalani ube uqala ukuthola ukuthi kwenzakalani okwamanje sicethe nisiphekezele. Hayi mfowethu wena waziyo ukuthi ngikuphi lapha siya khona. Hayi ihlala ngapha lempisi lena mfowethu. Ngala Izinto sengazona ukuyekaya. Qoqo obafu. Bafu. Awuvele ngane yakwethu. Awu. Ngase bhuti njani? Hey siyabenza mfowethu. Sikhona mfowethu. Nafethu. Aseniveza amakhamera manje. Nawubothi siqale ngokuzethula mfowethu ngiqale nje ngami mfowethu igama lami nguSicano. Ngidabuke umtubatuba mfowethu ngisuka ngaphansi kwe TV Ingwe TV Productions. Lapha khona ngazi izinto namakhamera ayingeke. No cha mfowethu ungabaleki mfowethu. Azile kuwena mfowethu. Azile. Bafo mina mfowethu mina nguNkosi khona ngwandebele. So mfowethu ngifuna umfowethu la umanukelano wakaZulu bambiza ngoLindo. So mfowethu ngamgcina mina ehlala kulendla ngazi noma sengifica wena mhlawumbe ukuthi usehlala kephi. Mhlawumbe noma uhlala naye. Hayi akasekho mfowethu sowamuva lo muntu. Usehlala ngaphi bafu? Khona indlela ahlala kuyo ngabamuva ngamfuzo. Asingakujabulela vele uma ungasitshengisa la hlala khona because sidinga ukukhuluma naye. Kodwa kuba futhi nayazi nalizo. Hayi azile Azile ngokuba mfowethu singabafowabo mfowethu. Umfowabo lona nobhuti futhi omdala mfowethu sihamba naye. Kukhona udaba oluthile size ngalo abafisa ukuthi balikhulume naye. Mina ke mfowethu ngumuntu nje obaphakathi kwesimo esithile mangabe ukuthi khona ukungezwani mhlawumbe okukhona phakathi kwabantu ngiyangena phakathi kuleyo ndawo ukuze bezokwazi bakhuluma ngale kokulwa into kanjalo so nje akukho mfowethu okonakele akukho kubi siyazi ama-hostel isimo sibuye sibe sibi kodwa ke hayi ungathuki mfowethu njengoba sekunamana namakhamera nje basho ukuthi hayi siyaxolisa mfowethu ukushutha ngamakhamera mfowethu cela usitshengisa la hlala khona asizile ukuzolwa bafu owakithi singasondela mfethu
Hey, ihlala emajukujukwini le ndoda, hey. Le ndoda wayigcina nini le ndoda njengoba Indoda ihlala emajukujukwini kanje. Ihlala khona la. Phakathi akekho. kwasekhiwa. Ubalo. Wena mfowethu. Umkazi mfowethu. Amba kahle mfowethu. Hawu. Wena. Ya mfowethu. Bafu. Ya bafowethu. Hayi Hayi, bo. sondela. Size kuwena, sondela bafu, sondela. Bafu sohamba nabantu mawuza kumina. Sondela ngane mama, sondela futhi sondela. Sondela mfowethu. Ngesikhulu. Hayi vela bafu Cha, vela. inkinga amakhamera phela ukwazi Amakhamera fethu siwacelile ngoba phela kade kwasa sikufonela siyakubhalela usiphendule bafo. So that's why sizela kuwena manje sithi hayi ngcono sifikele thina. ngaphandle amakhamera. Ayikho fethu enye indlela. Nawe kade sikufonela phela. Ngisho umama ekhaya uyafona awuphendule. Bafo hayi. Ngobuza nekhamera ekhamba Bafo bazothina. ngesalisiyehlisa umoya. Yehlisa umoya ngane mama fethu, yehlisa umoya. Sihlangane nje sibone ukuthi senza kanjani. Vula bhuti omdala sikhuluma. Ya ungasonda mawa ukuthi Cha, umhlaba ngcono ungenzeka. phela amakhamera sokhuluma kanjani ukhona amakhamera. Cha sihamba nobhuti lana okuyena esihamba naye simcelile ukuthi sicela ukuthi sizovela kuwena mhlawumbe yena engakwazi ukulungisa udaba lethu nawe because thina mase sikhuluma nawe awusilaleli mfowethu khona ubhuti esihamba naye. Mhlawumbe mfowethu ukuzichaza nje kuwena ukuze nawe mhlawumbe uzo-understand ukuthi kwenzakalani. Igama lami mfowethu nguStanu ngwakwangema ngidaba phansi eMntobantoba. Ngiyake nje ngingenelele mfowethu ey'mene ey'thile isikhathi esiningi emahostela. Ngiyangenelela lapho uma ukuthi khona mhlawumbe ukungaboni ngasolo noma mhlawumbe niyazama ukulungisa isimo esithile kodwa nikwazi ukufinyelela isinqumeni nobabili mhlawumbe nalowo muntu osokulokhuzana naye ukhuluma naye then bese ngingena phakathi mina ukuze kuzokwazi ukuthi kukhulumeke kubonakala ukuthi inkinga ikuphi futhi siyilungisa kanjani uyabona into kanjani mfowethu. So njengamanje umfowenu ungithintile wathi ucela ukuthi size kuwena ngoba manje kunodaba afisa ukuthi alikhulume nawe nililungise. So sicela nje ukuthi mfowethu usiphe nje isikhashana noma mfowethu mawukuthi kanjani mhlawumbe siphumelela eminyango usiphe indawo yokuhlala sihlale phansi silikhuluma udaba sibone ukuthi silungisa kanjani. Bafu bosungazubiza amakhamera. Cha ngane mama mfethu sengihlulekile nawe uyazi ngihlezi ngikufona ifoni yami awuyibambi noma ngathi ngiyakubhalela ungiphenduli. Nje namuzo. Bakhona bafowethu bayazi nje la ngihlala khona. Cha mfethu la uhlala khona sasacela ubafu ukuthi sitshengise la uhlala khona because la uhlala khona Usuphethe amakhamera. hayi ayeka amakhamera futhi sacela sikhulume nje kahle khona sokwazi sixoxisana njengomndeni bafu. Ungwakwethu uyakwazi nawe lokho. Sizongena ngaphakathi noma mfowethu uzosibeka lapha ngasemnyango mhlawumbe sikuze sokhuluma endaweni Wazokukhuluma. Hayi. Ngokhipha ihlala. sibizwe wena mfowethu. Yeah. So bengicela ukuthi mfowethu ekusihlahlela indlela ukuthi kungani mfowethu ucela Ingwe TV ukuthi ikuphekezele uze kumfowethu. Cha bafu ngoba ngicele Ingwe TV ukuthi ngiphelezele lana sizokhuluma nomfowethu. Ngoba umfowethu wena sekaningi imfonela kaningi imbhala ngisho ku WhatsApp akangiphenduli. And kuneyinkinga ayishiye emuva emakhaya adinga ukuthi eyilungise edinga yena. Mina ngimncane kunaye emdala kunami so njengoba ngivele ku Ingwe TV ukuthi ngicela ngilekelele ingoba noma ekhaya usehlulekile memfonela umfowethu akasilaleli. So that's why ngifike ku Ingwe TV ukuthi ingilekelele nami ngoba umfowethu umdala mangithi ngikhuluma naye umbhekisa le nami sengihlulekile. Mfowethu ngiyakuzwa ubeka eyokuthi uhambe washiya inkinga emakhaya. Iziphi lezi inkinga ayishiye emuva aseyibalekela ukuthi engasafuna ukubuyela ekhaya? Ziningi mfethu inkinga ayishiye emakhaya. Mhlambe nje ukukhathula nje leze obonayo ukuthi kahle kahle izona ezinkinga kakhulu kuwena ezenza ukuthi uzugcina ukuthi ngicela ukuthi ngilisukumele lo daba ngithola abantu abazongisiza. Inkinga nje bafo enzima kakhulu. Washiya enengane emakhaya washiya imithi isile emakhaya. 6 years ahamba ekhaya ingane sina 6 manje. Yakho lo ngane. Cha kuyona yambafo yakho. Manje wena uyazi kanjani mina ngingayazi. Cha phela ngithi wena washiya imithi sekamakhelwane uZandile wamsweli so uZandile wafika ekhaya wabikela umama. Mina ngazi mina ningazwayo. Yebo bafa yebo wazi kodwa thina njengomndeni esihlala emakhaya siyakwazi lokho ngoba wafike wazobika isise ekhaya. Wachaza ingane yakho. Mina ngangekho mina nathi nje ifoni ngiyayiphatha. Kodwa azeze ngiWhatsApp. Ngiyakufonela mina bafa ifoni yami awuyibamba. Yena angithi mina ngithandana nawe. Yebo. Mina ngithandana naye. Yebo. Angithi mina ngalala naye. Yebo. Wena kuphi lapho uhlangana khona ukudala ukuthi uzungene Bafa mina ngihlangana njengegazi lakho. Yena umuntu mina ngingalala naye akaze ngitshele mina ukuthi mina nginengane naye.
iphutha lapho ukuthi nangaze kutshene kodwa ekhaya wafika wena kodwa wena uyazi ukuthi mina nginengane. Yebo ngiyakwazi lokho. Kahlahle ubani babenzani? Wena. Angazi mina. Iphutha laba lapho ukuthi uma wengane engakutsheli. Wazisa wena. Cha, wafika azobikisisa ekhaya. Yeah. Yes, nami ngazi ngoba ngiyengane ekhaya. So nami mangufonela ngifuna ukukutshela mfowethu, buya phela ekhaya uzobhekana nenkinga. Angabe nofuna ukungiphendula, uyangizipha. Noma ngubhala WhatsApp uyangiblotika. Manje mfowethu kumele ngenze njani? Yikho nami ngeze ngakhetha ababafo yengwe TV ukuthi nama TV. Sengikhulume naye bafo kaningi. Ngiyajabulisa lento ukuthi mhlawumbe izinto ezenzeka. Ngibona ukuthi bafikona kungcono ukuthi ngifike nakho ukona mhlawumbe mase kukhuluma ama TV wena uzokwazi ukuthi ukhulume nabo because mangikhuluma nawe mina njengomfowenu omncane awungilaleli ngoba nakho ngibona ngiyingane. Ake mhlawumbe singenelele la mfowethu. Mfowethu lolu daba lengane uthi wena ulazi uyaliphika uthi awulazi. Ngikhulume mina. Bafo Mfowethu akukho mfowethu okulungiswayo uma ngabe sikubalekela. Wena kuyajabulisa mangathiwa ngithatha indaba zakini uyiveza lapha ku TV. Mfowethu wena ngakujabulisa lokho. Bafo ungangijabulisa awukho umuntu ongenazi. ungalwi bafo. Mfowethu okay siyaxoxa. Noma Hlala phansi. ubafo Hlala phansi mntaka ma. mhlawumbe kwenzekile wala nje wena wavuma. Okay mfowethu ahlale phansi. Bafo hlala phansi. Ahlale phansi ukuze lento Manukelana hlala phansi mfowethu. Uzokuchazela uyi-understand kahle. Ahlale phansi mfowethu. Hlala phansi manukelana futhi ikhulunye bafo. Okay mfowethu lento leni kanje asizile la mfowethu mhlawumbe ukuzobukisa ngeenkinga zakini noma mhlawumbe Ufuna ukuzobukisa ngawe. Kodwa Mfowethu kuyake kuthi mfowethu kuyake kuthiwe kuthatha umphakathi wonke ukukhulisa ingane. So inkinga yakho akunawo ingane. Njengamanje asikhulumi ngale yakhe ingane. Uyayibona lento asikhuluma ngale yakhe ingane kodwa sikhuluma ngalesi simo esibhekene naso njengamanje ukuthi inkinga yakho akuyona yakho wedwa. Mhlawumbe nje khona omunye umuntu okhona lapha ngaphandle onenkinga efanayo nawe ozothi mhlawumbe mayebola lenkinga yakho ebese yabona ukuthi mhlawumbe bayilungise kanje nami ukuze ngizoyilungisa fanele ngiyilungisa kanje uyayibona lento. Akukhona ukuthi mfowethu siyakweya noma mhlawumbe sizofuna ukubukisa ngawe. Akukhona lokho mfowethu. Angazi noma mhlawumbe indlela engichaza ngawe uyayizwa. Mina ungixaka umfowethu kuze ngabe angiboni nje kuwesinquma esiphusile ukuthi mhlawumbe makukhona into afuna ukuyilungisa nami bese hambe lande iTV. Kuyiso bafo isinqumo esiphusile leso ngoba manje wena awabamba ama calls wami. Nami mhlawumbe neTV. Shena shuthi uyakujabulela ukuthi indaba zasekhaya zibonakala izibukwe izwe lonke. Bafo ama calls wami awabamba. Uyasibeka isitori sakhe sokuthi uyazama ukuxhumana nawe. Awuyabamba ama calls akhe, awumphendule ku WhatsApp. Even umama ekhaya uyakufonela, akakhona ukukuthola. Yebo njengamanje uyaxakeka phela. Njengamanje sisuka kwenye indlu ngale. Kuthiwa kade uhlala kule ndlu leyo. Yena wakhona nje ngaqeshwa uhlala kule. Nangu bafo mina engifike ngifike endlini yakho. Ngesikhathi ngingasebenzi. Ngoba awukazi usho ukuthi bafo sebenza kuba washo bafo ukuthi ngabe imali sizama ukukufakela. Nangu bafo ngimfice mina ehlala endlini la ngazi khona ukuthi uhlala khona. Uyena uzosilayela endlini la ngoba sifike naye lana. Wena wazi usitshene masikhuluma nawe sithi sizama ukufonela awufuni ukubamba ingcingo zethu kumele senze njani shuthi kufanele sifike nawo ama camera lawa khona ezokushutha mhlawumbe uyokhuluma kuwona mina ekhaya bengizoya ngoba kuzoba uDisemba uDisemba bafo ingane lokho ayishiya bafo ingakazalwa ina 6 manje ingane bafo ngifuni nokuyizwa ingane ngoba mina ngazi ukuthi nginengane ake mfowethu mhlawumbe siqale silungise kuyo le ngane. Ngiyakuzwa mfowethu ukuthi asiyeke. Ake ngizwe iside lakho kule ngane. Ake ngithole iside lakho ukuthi kuza kanjani ukuthi kuthiwa wena nengane kodwa futhi manje wena uyazi. Kwenzakalani phakathi kwakho noma lokho okwenza ukuthi aza kuthatha isinqumo sokuthi ayoyibika ekhaya kodwa engakutsheli wena. Yalo ngangithandana naye ngifuna umbiza ngegama. Ngabe nginamanga mangithi khona engikwazi okwethu nje kwaphela ukuthena sisathandana ngokuthi ngiyanyuka ngisangapha ematoheni. Emva kwalokho nama nginayo inamba yakhe even kwamanje nje nginayo inamba yakhe asifonelana. Ukuthi nginengane ngiqala ngobafu angikwazi.
Shuthi nje kusukela angiphiki kusukela kulo 6 years back wena akaze nixhumane naye. ngabe nginamba azisixhumana Mfowethu mhlawumbe ke ngibuya ngakuwena. Ingane zikhona izimpawu enizibonayo enganeni ukuthi cha ingane yakini. Yebo zikhona bafo. Niyayisupporta futhi ingane nina. Sithi umfowenu engatholakali nina niyakhona ukuyisupport ingane. Yebo bafo umama uthi mehola imali yabo le grant yokukhula eyisupport ingane. mina nje angikwazi ngisho lokho Kodwa mfowethu sizokutshela kanjani bafo ifoni ethu ungayibambi? Sizokutshela kanjani? ngayo yonke indlela bafo mawucabanga nje ngeke umama ezothatha imali egrant le mali le sekungeyakhe ukuthi mhlawumbe mayigula nani nje Kodwa bafo mase kufona ifoni awuyibambi nje. Mfowethu inkinga la ikhona. Lokho sekungizwe ubhlungu kakhona ukuthi umama uthatha imali yakhe ehambe yabo Inkinga ke la ilana futhi ilana mfowethu inkinga. Wena uhambe ekhaya 6 years back. Uma ngaphosisi kusuka manje 6 years back. Yeah, 6 years phelile. Mhlawumbe u2019 or 2018 uhambe ekhaya wena. Kuze kube imanje. Noma ngathiwa yayikhona indlela yokuthi ungagcina wazile ukuthi unayo ingane. Awukwazi wena uyinika isikhathi sokuthi ubuyele ekhaya. Ukuze uzokwazi ukuthi ufike uthole ukuthi kwenzakalani ekhaya. Mawucabanga kule minyaka u6 ungayi ekhaya. Izini mhlawumbe sezenzekile nje ekhaya wena ongazazi. Zingaki nje mhlawumbe izihlobo zakho ozwa emoyeni ukuthi kuthiwa hey kwakunosibani la kasekho. Awukwazi wena uzuye ekhaya kulo 6 years. Ibingekho vele indlela yokuthi ungakwazi ukuthi wazi ukuthi kunengane oyishiye ekhaya. Mhlawumbe kunezathu zakho ngeke size sazi. Mhlawumbe kunezathu zakho ezenza ukuthi ungayi ekhaya. Engazi noma mhlawumbe ungakwazi ukuthi uyishara nomfowenu ngoba nanga umfowenu njengamanje. Ula ukhathazekile ngawo. Ukube kuthiwa bengakhathazekile ngawo ubengeke zeze la. Ehostel mfowethu zimbi izinto zase hostel mfowethu uyazi nawo. Uma kuqhuma isibhamu ehostel kufanele usuke umume ngenyawo ufonele umfowenu umbuze hey mfowethu njoba kuqhuma isibhamu ngapi. Nanga wakini uqhuma isibhamu ehostel angakwazi ukuthi ukuphi wena ukuziphi inkalo akayazi impilo oyiphilayo. Kodwa kukho konke yasesiyakhuluma wesikhuluma kodwa kukho konke nje lokho ngaphandle kwekhamera ufika nekhamera bengenza njengoba enzile ingekho ikhamera ngoba ukwazile ukuthola direction ngesikhathi ku ephethe ikhamera noma ihamba nomuntu wekhamera ehamba nengo so ngicabanga ukuthi ekutheni silungise nje inkinga zasekhaya ngifuna ukwanda kakhulu mhlambe singabuye sikuxoxe mina naye ngoba izinkinga zasekhaya sobabili nyani kuzwaza nakho nakushoyo noma seza nekhamera kodwa ngithanda ukungena ngixile khona okwamanje okusho ukuthi ngokwakho uthi manje ngihlala la uhlala la manje ngihlala la and njengoba usuhlala la akusekho ukuthi usazophinde athi mayifika Ngeke usabaleka la ngoba usuhlala la ngoba phela ubalekile. hayi songabalekile Wawenze njani? Ngoba phela ubalekile ngale sesacela ubafo ukuthi asitshengise la uhlala khona. Ubalekile. Ngathi nganginenkinga uma stand esengixosha. Inkinga zakhe irent. Ngiyakuzwa ukuthi isitori sakho uyasibeka. Ngiyakuzwa futhi uyasibeka isitori sakho kodwa ngokwami mfowethu mina ngingakubeka iphuthe ekuthenini ungakwazi ukuxhumana nabafuyi. Kurong ukuthi nithi nisekhambeni kodwa ningaxhumani. Nganje uyayibona lo. Uyabona nje manje ukuthi uphuthwa izinto eziningi kanjani ongakwazi ukuthi wena ugcina ube nolwazi ngesizathu sokuthini i-connection yakho nabafuyi incane kakhulu. Asazi ukuthi kudalwa yini lokho ushilo futhi nawe ukuthi akuyona into ofisa ukuthi ukhulume ngayo phambi kwamakamera. Ngiyacabanga ukuthi ukusuka manje uzokwazi ukuthi uxhumane nabo abafuyi. Sizoxhumana. Ikakhulukazi ngicabanga ukuthi yabona nami sengishilo ngathi ngihlala la. Ngicabanga ukuthi la indlama angisarent. Ngicabanga nje ngisazoba nesikhathi ngekhona. Vele kusukela manje sizoxhumana ngithatha inamba yakhe ngithathe neyami sizoxhumana nje kusukela manje kuya phambili. Ukuthi ngeke sababika inkinga. Kuyezwakala. Bengithi ubhuti omdala khona afisa ukubeka. Ngiphinde ngibonge umfowethu waWingwe
Mfethu njengoba nje besho ukuthi hayi ngasendaweni mina abafethu bakhulele phambi kwami naye lo mncane kumina ufethu naleyo mncane kumina kodwa ubafo njengoba naye ichaza izinto nami ngeke ngisambuza ukuthi iningi imbangelo ukuthi angayi ekhaya kwenzakalani kodwa nje nawo forward bafo kuyiphuthu ukuhlala ungaziwa kini ungazi ukuthi ukuphi ngasikhatsini okunye okubuhlungu kunakho konke umuntu kuyashona la ukulimele engabe ipolice engabonayo ini ekhaya abakwazi kuyagulwa ekhaya awazi kunomsebenzi ekhaya awazi noma lawo marezini noma kuthiwa kwakukhona okukudinile ekhaya ayikho into edlula ukuxolela bafo ngizokucela nami ngizoyithatha inamba yakho siyazi ukuthi thina sifike usifonele sikuvakashele sizwe ukuthi mfethu siyagoduka siyekhaya noma ngabe kuthiwa wawubulela umuntu uyakhona ukukhulumisana bafo ngiyacabanga ukuthi kulokho kuzwakela. Hayi ngiphinde ngibonge kakhulu umfethu weIngwe sizosihlanganisa bafo. Manje bafo ngicela ukubuza makhelwane uhlala kanjani ubafo lana ngoba uhlala naye kuumuntu ohlala naye uhlala ndlelani mhlawumbe phila ndlelani? Indoda nje ehlala nayo la siphila ndawonye nje into eningi sizenza ndawonye manje masiphuze emathuneni siphuza kwazi ukubuza ndawonye yabo. Sihambe futhi ibukela namabhola emagroundini nje umuntu nje siphila naye yabo. Kodwa manje nginokudideka mina manje welana mekhomba ukuthi nina mfowethu niveze ukuthi uno 6 years engafika ekhaya. Ngakhuluma into yakuthi nje ngogudi. Sambe ndawonye na manje ugudi lo wathi ukhona. Sahlukana eDurban station la eGibele ekhaya nami ngihamba nje ekhaya. Angazi manje mawuthiwa nithi nina u6 years kuyangithusa lokho. Ugodwa umuphi unyaka lo nyaka? Kulo nyaka mfowethu. Hayi akaze afike ekhaya. Bafo. Nangu ubhuti ekhuluma ethi wawuye ekhaya ngogudi waphelela lapho ngoba ekhaya wazufika. Iwu6 iminyaka sagcina thina ekhaya nje. Kodwa manje kuyavela ukuthi kuwo lo gudi lo wakulonyanja basukuthi ku2025 uyavela ukuthi wasuka naye la wathi kwakuthatha yopasha isikhwama sakho nawe kanye naye nahamba nase nifike nihlukana ngeemoto egibele yakhe imoto nawe ugibele yakhe imoto kodwa ufika ngawena ekhaya. Hayi ngaze ngiye ekhaya. Hanzwa kanjani ekhaya ngasebenza? Osipakisha kanjani bafisa isikhwama uye ekhaya ungasebenzi? Angikwazi nje lokho. Shouthi bafuna ephutha. Ngiqala ngayo. Hayi Ngoba sasihamba ndawonye nje bafo aniyakhumbula mfowethu sazathatha ngomunye umbhemi lapha Ngathi ngekhaya. Ngathi ngekhaya. yebo wathi ekhaya. Mawuthatha isikhwama nje umuntu usuke ekhaya. Uthatha isikhwama. Bakwahle ukugudi sazuthi bakwahle ukugudi sazama sasikhona sikhuluma nawe. Wonke engake yaqala khona. Uzothi maku ugodi okwehla ukumuntu. Wawuya bafuna isikhwama esikhulu. Wawazi khona ukuthi imali nginayo ekhaya. Nesikhwama esikhulu bafo uya. Phela isikhwama sakho mfowethu nawe umuntu esiphila nayo lana kodwa imali ukube nayo ngoba sihlala endaweni ibona ukuthi nawe ngesikhathi ukona imali ukuyithola sisebenzisa. Manje sibe sisebenza ngayo. Uhlala nobantu la bafo. ukhona mhlawumbe umuntu ke Ngifice nginobani mina. Ningifice nginobani. Ngathi bafo khulunywe nabo ucofa ifoni ngoba si serious bafo solungisa lani. Nginobani. Akekho umuntu ohlala naye bafo. Ngathi ningifice ngedwa. Akekho emsebenzini. Hawu. Subuza yonke le. Cha phela nalo yamama yini ufuna ukwazi yonke. Nalo mawengane yosekhaya wena wazi yonke. phela bafo ufana ukuthi mangifika nami ekhaya. Ufuna ukwazi yonke. Ngithula inkulumo ephelele kumama ukuthi cha ubafo ngimfice esimene esikanjeni eThekwini kanje. Wena. Nafanele ngifike ngithule inkulumo ngendlela Ubona right. ufene TV ukuthi wempimpi. Cha ngiyona impimbi mfowethu. Yini? Bese ngizamela ukukhuluma nawe wangalalela. Nje inamba kamama ngixhumane nomama. Yini wena ozobusuya uyishe ekhaya? Kungani mase kufonela ungayibamba ifoni yethu? Yini ufihle ngaso sonke isikhathi ukuthi awufuni impilo yakho ufuna impilo yakho kube yakho wedwa kahle. Awufuni ukwazi ukuhlala nobani asisi ukuthi lo muntu sizoba nenkinga naye. Asisho ukuthi uyena owakubhungukisa ukuthi ungabusabuye ekhaya kodwa wena ufuna ukwazi ngempilo yakho. Lokhu kuphila wedwa ngeke uphile wedwa impilo yakho yonke baba. Angifuni ukukukhohlisa. Akekho umuntu ophilayo. Uyabona nje ubusuku uzaliwe kuba kanjalo. Ufune kube nabantu ucommunicate uhlangane nabantu. Lento yakho kuphila kodwa ube na 6 years ungaye ekhaya hayi kuliphutha kakhulu namanje futhi usaqhuba yona njengoba manje awufuni usitshela ukuthi uhlala nobani sazi ukuthi la masinokha kuvela umuntu sinakhona lapha ngokuthi uthuthile umfweni ubengazi ukuthi uthuthile khona Singafica umuntu wesifazane siyabuza ukuthi uhlala nobani ngoba nje mina ngisho ukuthi ngihlala nobani lonto akulona iphutha bembingelela useyazi ukuthi akusikoni mangabe kusikoni uhlala nobani nafanele sazi uhlala nobani uhlala nobani mhlawumbe uhlala nomama onengane ezu6 nje noma naye lo mama wona ubalekele ingane yakhe ekhaya kodwa sazi ukuthi uhlala nobani
impilo lo uphila kanjani wena la nje obuhlala la? Uyasebenza bafo? Ngisebenza. Uphila kanjani pho? Ngiyabamba nje. Uyarenta la endlini? Hayi indlu ngayithenga. Oh, hayi. Ngayithenga. Ngosengeyakho. Sengiya. Uhlala wedwa ngene. Manje ekhaya uzobuyela nini ke bafo? Sizoxoxa ba. Nini? Ngithi Ngoba phela fanele sikhulume manje isekhona Ingwe TV because uma isingasekho uyasibalekela. So fanele sikhulume isekhona khona sizokwazi ukuthi inkulumo yethu siphethe ngendlela eright. Because mina ngizothi ngiyakufonela kusasa. Manje mina ngihlonipha ubafo kahle kahle. Futhi abangikhuluma ba ngicabanga ukuthi iyona ndlela eright. Yabo. Ngiyaxolisa bafo ngiyazi ngingane kodwa kube kufanele ukuthi ngithathe lesinqumo ngoba nawe ubusungibaleka isikhathi eside. Nami ngiyazama ukuthi ngikuthole uyangibalekela. Ngicela sivale. Hayi seyivala bafo seyivala. Kodwa ungade nabafo noma kuthiwa wawonewe yini. Kodwa ekhaya kufuneka yabona nje kumanje kufuneka bese siyapromisana nawe udedele inhliziyo. Lokho ubunto wakho noma kuthiwa khona wayekufuna ukuzama ukukubulala manje ngeke asakubulala. Uyabo. Wena yehlisa nje inhliziyo udedele igazi wazi ukuthi ekhaya bayakufuna. Njoba bekufuna ekhaya umama akekho into ebhlungu njengokuthi umzali ecabanga ukuthi ingane yami gazi idlini gazi iyaphilana. Uyabo ubafo nawe then uzowalanda mina le wangifonela ngisemlaze 17 ngasuka laphana ngeza la sizoseke sengichazelile ukuthi cha sesihlangene neNgwe TV sekuzokwazi ukuthi sizokubheka nangempela ngasuka ngeza la sengishola ukuthi iphuthe njengalela kufuneka kuxhunywane bafo usithembise ukuthi ekhaya ngekupheleni kwanye noma enyangeni ezayo uyakhona. Siyacela mne wethu siyacela bafo. Mongenayo imalusho sokugibeza thina uye ekhaya. Hayi khanga njengoba ngishiya nje ngoDisemba. Nengane uyifica kulindile futhi ikhona ekhaya. Wengane ngikwazi. Okay mfowethu angingenelele la ngiyakuzwa ukuthi okwengana uyazi eveleke asazi ukuthi kwakwenzakaleni phakathi kwakho noma wayo lokho okwenza ukuthi azange akutsheli wena ukuthi ingane khona kodwa nanga umfowenu uyasho ukuthi mawugoduka ngisho ungasuka manje uye ekhaya uzoyifica ekhaya okusho ukuthi leyo ngane ingane khona shuthi ke kufanele ukuthi kube sezandleni zakho ukuthi leso simo wena usilungisa kanjani uyasuka uye ekhaya uyothola kumawayo ukuthi kwenzakalani and leyo ngane leyo ke eyakho ngempelani sekusezandleni zakho lokho thina ngeke siza saxila kakhulu kukhona kodwa la ngifisa mina ukuthi ke sidlule khona njengamanje ngisafisa ukuthola la mfowethu kubafowenu njoba nje nanga umfowenu ikhona inkinga onayo nomfowenu le dala ukuthi ningaxhumani ayikho inkinga eninayo so njengamanje uyathembisa ukuthi uzogoduka uye ekhaya uzoxhumana futhi nomfowenu njengoba kuyena umuntu ola eduze ongakwazi ukuxhumana naye okwazi futhi ukuthi axhumane nabantu abasekhaya uzoxhumana naye umfowenu. Hayi sizoxhumana. Nokuthi ke ugoduka naye ukuthi bengagodukile ngoba nakho mhlawumbe kunezingxabano. Isimo somuntu ngeke usibike sonke. Impilo inalezo hibe yabo kunephuthu ukuthi mhlawumbe ngingababikele njengomndeni kodwa nokukhathaza umuntu kwesinye isikhathi kuye kube inkingi kube umthwalo ukubeka mhlawumbe yonke into kumuntu ubike yonke into yabo ngoba naye khona umfowethu impela kodwa naye kunezindleko zakhe kunezinto zakhe afuza ayifeze kufanele ingami ekuthenini usenakekela mina yebo manginenkinga zobika kodwa ke mfowethu hayi ukuthi sixabene ayikho ingxabano ihibe zibe u6 years ya maphutha phela yenzeka kusethe kuyini lapho no ngiyakuzwa mfowethu sithi mfowethu usushilo ukuthi ayikho inkinga onayo mfowethu nomfowenu angisho ukuthi lokho mhlambe ukwenze ngenkani noma mhlambe ngithi mfowethu ngiyaniqoqelela ukuthi ngikwenze ngenkani kodwa mhlambe kuyake kufuneka ukuthi njengoba sila leyanto leyana mfowethu izokwenza ubufakazi bokuthi lenkulumo esinayo njengamanje yaba khona and mase kwenzeka oyedwa phakathi kwenu seyishintsha mhlawumbe useyafika ekhaya useyikhuluma ongakukhulumanga wena uyokwazi wena ukuthi ubusho ukuthi hayi kukhona umfowethu wayekhona wayeqoba mina ngathi angishongo lokho akushoyo uyayibona lo ngakho ke ngathandanga nje ukungena ngigxile endabeni zakhe siyakuhlonipha futhi lokho uma futhi nawe ukuthembisa ukuthi angeke siphinde sibuye esephinde wasicela futhi umfowethu sekuthe hayi esasikhulume ngakho akusenzekanga ukusuka manje nje nizolungisa yonke into nibe right so ukudlula mfowethu entweni efana nalezi njengengane zandawonye kuyake kufuna ukuthi nikhombise ukuthi ngempela nibambisene
ngandlela thile angazi ukuthi nikwenza kanjani nina ukukhombisa ukuthi nibambisene. Abanye bake baxhawulane, abanye bake benze lokho abakwenzayo ukukhombisa ukuthi cha sibambisene. Angisho ukuthi kwenze mfowethu. Makuwukuthi awusiboni isidingo sakho ungakwenzi. Nawe futhi mfowethu, makuwukuthi isidingo sakho awusiboni angisho ukuthi kwenzeni. But ukukhombisa nje ukuthi ngempela sibambisene futhi ukusuka manje sizobambisana size siyoyivala. Hayi mina bafo anginayo inkinga nomfowethu singaxhawulana kuyoba kuyena ukuthi wenze njani. Mina into engilindele kuyena ukuthi ebuyele ekhaya. Ekhaya akaxoshwanga, ebuyele nje ekhaya siyamthanda thina ekhaya. Futhi ngeke simjaje ngalutho. Okwakumhambisile kuyolungiswa kudlule futhi akukho okunye okuyokwenzeka. Athema Lokho mfowethu. mfowethu. Anginayo Hayi, ngiyacabanga hayi ukuthi nobafo kuphela nje nomndeni ekhaya ukuthi nje bekunalezo hibe. Kodwa ke mawukuthi mhlambe nikholo ukuthi sixhawulane phela abantu bakholo ukuthi bebone. Bengizomxhawula mina ngisho sesisodwa ngisho kungasekho ngizokuxhawula. Konje just ukuthi nje nikholo ukuthi umfowethu akukho Akukho. Okay mfowethu, ngicela ukuthi nisabambene kanje mfowethu. Ngicela ukuthi lokhu kuxhawulana kwenu kube namazwi ukuthi mhlambe njengoba sixhawulana nje imaphi amazwi owabeka phezulu ukuxhawulana. Ukuthi nje mangabe angazi phela mhlawumbe khona la singabonanga ngasolinye ngeke kuphinde yabo. Nokuthi kusukela manje sizobambisana sephambili. Ekhaya ngakusalibalekela. Okwekhaya bengalibalekele bafo. Kodwa okuningi sizoxoxa ngeke ngikwazi ukudalula emoyeni yabo ngoba kodwa nje bengalibalekela nginanxa nomuntu ekhaya ukuthi bekuseyilezo hibe bafo. Ngiyajabula ukuthi ufikile yizeke ufike nengwe. Ingwe ngizonda kabi kudla ngamabala. Ngiyaxolisa lapho hayi. Ngiyaxolisa baba. Bafowethu siyathokoza kakhulu bafowethu ukuthi sihambe safika esiqhumeni esifana lesi mfowethu. Angixhawule mina mfowethu. Lokho okwenze namhlanje mfowethu kubudoda. Ngiyathemba ukuthi ngibona ingwe lapha. Hayi mfowethu ungangishayi mfowethu ngisuke ngizama nje ukulungisa mfowethu. Ngisuke ngizama mfowethu ukuthi ngisize lapha nalapha mfowethu. Kuningi mfowethu okwenzekayo kubantu esikubona futhi ukuthi yazi lento ibingalungiseka. Uyabo. Yabo nje manje ulahlekelwe i-success wengane yakho. Noma ukuthi wena kuyona yakho mhlawumbe wona uyazi but ke ngokwethu mawuzutshela uzothina phela. Ngokwethu thina sithi ulahlekelwe u-success wengane yakho. Mhlambe ubungenza okungcono enganeni yakho kunalokho kwenziwa ugogo ekhaya uyayibona lonto. So njengamanje uzokwazi ukuthi ube ingcenye yayo ukwazi ukuyibona ukuthi ikhula kanjani. Bona budoda ke lobo futhi nesikufunayo. Singabalekeli ikhaya sihlale ema-hostel. Hayi khuleke. Ema-hostel mfowethu sisuke sisondelele ukuthi sisondele emsebenzini. Sisuke singazili ukuzokwakhe ema-hostel. No mfowethu ngiyathemba ukuthi siyazwakala njengamanje yonke into futhi sizoba right kusuka manje. Babukeli lapho ngasekhaya sikwenzile kwenzeka nje banibona abafowethu baxhawulana njengamanje okusho ukuthi inkinga ebekade ikhona phakathi kwabo isolvekile. Siyathemba ukuthi akekho umuntu ozophinda ashintshe njengoba nani nikhona niwofakazi. Uma ukuthi uyaqala ukungena kulolu hlelo sicela ukuthi ungalibali ukuthi uchofa subscribe wenzele ukuthi nanoma inini ukusukela nje manje siya phambili iviki neviki sizobe silungisa eSouth Africa. Siyabonga kakhulu.